Esibili. Cha ngisho ukuthi uzongitshela ngesingisi angithi. Ngoba ngibuza mina ukuthi imoto yabo ngoba ngisho ngesiZulu mina ukuthi imoto yabo bakho lemhlophe yona yesingaka. Hey, y'all, come look at this. Mase ngisho ngesingisi. It's number 2. It's ini? Number 2. Hayibo. Cha ngisho Second car. How? Kanjani man? White one, it's a second car. That's good YouTube, it's a voice bit. Okay, it's real good. Show please. Oh, Come on, John. Now, I'm busy ngombala labo. Ma isingisi uyasazi ngivela isingisi. Angisazi. No one here is safe. Masasiqoma. Nje kubuza amagama ngesiZulu ngithi aphendule ngesingisi akusho. Depend. Igama kanje. Khona phela engwazi, khona engingawazi. Lamba ngathi nje ngitshele ngesingisi nje lento lokuthi njengokuthi imoto yababakho emhlophe yesingaka. Esibili. Kanjani manje? Esibili. Cha ngisho ukuthi uzongitshela ngesingisi angithi. Ngoba ngibuza mina ukuthi imoto yabo ngoba ngisho ngesiZulu mina ukuthi imoto yababakho lemhlophe yona yesingaka. Mase ngisho ngesingisi. It's number 2. It's ini? Number 2. Cha ngisho Second car. Hey, come on, man, come on. White one, it's a second car. Cha mina Wathi ngibuya futhi ngibeke ngasingesaka. izathu ukuthi imoto yababakho lemhlophe eyesingaka. Wenza usukusho ngesingisi ke lokho. Ukuthi imoto yababami le emhlophe esingaka. Ukusho ngesingisi. Oh. Okay, kusho wena mfethu ke kodwa Zulu. Umele umuzi. Manje uzongitida. Zulu mina ngisaka-understand ukuthi uthini. Ungibuza ukuthi imoto yababa le emhlophe esingaka. Lokho ufuna ukusho. Esibini. Hayi wena ufuna ukusho ngesingisi nje lokho uthi hayi imoto yababa lemhlophe yesingaka kodwa wena uzokusho ngesingisi. Oh ngingaphendula ukuthi esingaka ngisho ukuthi imoto yababa le. Oh. Azulu yangitida kodwa uzoginqa. Ilo umntwana wenkomo ngesingisi ubizwa ngani kama? Umntwana wenkomo. Oh baby of cow. Hey, y'all, come look at this. English it's ayingonyana. Hey, come on, man, come on. Ngesingisi. Let me repeat this. Nizozwa kahle. Ingonyana. Uyinkoya ngesingisi. Angimazi ngesingisi. Oyenkukhu. Ithwele angilazi ngesingisi. Awulazi ngesingisi. Yamfe. Alright. Manje mfethu awusho bam. Manje unika abantu nje like njenge yipi nje message onayo nje ex yakho ongayinika yona nje ekugcineni. Hey, y'all, come look at this. Yokuthi ngangiyithanda mfethu. Lokho nje ngamthatha usanga uma uthi nje usangabuyela kuyena. Angisangabuyela. Ex yami. Ngoba phela ngangiyithanda. Imessage nje engingayishiya naye le ukuthi ngiyayikhumbula. Sayithanda futhi namanga. Baba Baphumentaba. Bafethu ungababonisa kanjani nje abanye ukuthi mhlawumbe bengaqali mhlawumbe bebheme nje kanje yabo. Ngababonisa mfethu ngey'ndlela ey'ningi mfethu ngoba lo mbheme esubhema uyingozi. Ya umuntu oqalayo sike simkhuze yena mfethu kube yiyo inkani nanokuthi usuke efika ngani umsuke efuna ukuza into esiyizwana umsuke sefuna ukufana nathi. Uma ungamkhuze ukuthi nje into ongamtshela yona ukuze iyeke lento yakhe into kumele yenze ilandele nje. Ukuze ingangeni nje. Kumele gweme mfethu abantu abayisebenzisayo. That's what I'm talking about. That's why he's the GOAT. The GOAT. Engaphini abantu abasebenzisa lena. Sure. Ukuthi masebonalela nakuthina esibhema ukuthi sikanjani. Ayefisa ukufana nathi usengaqhubeka kodwa maye engafisa ukugwema nje abantu abanjengathi nokungathandi izinto nokuzazi ukuthi ufunani. Ngoba iyabambezela ishandisi. Empilweni.
empilweni yakubambezela. Ngiyabambezela. Manje wena uye ngani? Ngiyafisa uye ukuthi awukho lula engingakusho. Yebo wona iyayeke ukuthi awukho lula mfethu. Why? Tell me why. Iyayeke ngoba khona sebephumile sibabonayo. Usemngaki umnyaka mhlawumbe? Ino 8 years. Ingane kwane. Mama ngidakamiza. Ha. Engasho 2016 ngangiqala. Hawu kanjani manje? 2016 Kuze kube imali. so 8 years manje. Kulapho but phela ngikho shona nanikhona lokubhema ukuthi usaqala ungakabi i-10 ngaleyo ndlela. Ya kodwa nje la ngo-2016 ngumuntu owayeseqala ukusebenzisa idakamizwa. Mawusho ukuthi zoba futhi bengangeni kule nto ofuna nje begwema ukuhlala nabantu abasebenzisayo lezi Kwema nje into abayisebenzisayo mase uyana ukuthanda izinto. Into esilimazayo namfethu ukuthanda izinto ukuze sigcine sesingena kulezi. Uthanda nje izinto ukugweme mase nokwazi ukuthi ufunani empilweni. Into nje ngingabaqwashisa ngayo leyo namfethu. Awuma uzothanda izinto uzogaxela ngabula ufuna ukutest uzwe. Sure. Manje ungangitshela ukuthi uba president wala eAfrika. Uphi? President wala eAfrika. Ayangimazi wase-Afrika. Umazi. Mangathiwa la kunendawo nje lemize u2 nje kunomize u2 la. Lo muzi oqala une-hour usha. Lo munye nje usanda kusha manje. Mathi yafika amlet ingafika cishe muntu. Hey, y'all, come look at this. Hey, lo sando kusha. Kanjani manje? Ngicishe lesanda kusha. One-hour sekonakele vesi. Oh, iyacisha vele nayo amlet. Hayi ambulance ngabanika usizo. Ecishayo mfethu isicisha mlilo mfethu. Angitheni ukuthi nayo ayivuma la ambulance. Oh hayi ngeke acisha umuntu ambulance ngafika ibapha usizo lokubathatha mkhambi basemtholampilo. Wema. Asekufuneka ama-fast ngisho. Sure. Awumathe nje qhamuka ibhane lisuka eThekwini liza la eScott. Bosuke eThekwini liza la eScott. Lisendleleni liza la eThekwini bese liya crash liwe. Ama-survivors singawangcwaba khona. Ini? Ibhaloni suke eThekwini liza la eScott. Bese endleleni liya crash liwe. Ama-survivors singawangcwaba khona. Hayi ngambe nginamango ngabe yabo. Hey, come on, man. Come on. Ngambe nginamango angazi. Awazi singawangcwaba khona survive. Sure. Cha manje. Hey, y'all, come look at this. Uyaqagela nje ukusuka eThekwini liza la eScott ibhaloni. Singawangcwaba khona mawuthi uyaqagela. Ethekwini. Ama-survivors ngoba eThekwini. Ngoba besuke ethekwini. Awe. Ngiyakuzwa. Mangathiwa upresident wala eMzansi ungenzani? Yini ongaqala nje uyishintshe? Look at this. Kuningi kabi ngaqala nje ngishintshela abantu njengama-grants kanje imali ngathi ukuxaxa futhi. Awe. Ngingayishintsha kodwa kakhulu nje mfethu ngingavula nje amathuba omsebenzi ngiyeke uqasha amagweregwere ngiqasha abantu abamnyama. Ngisho nje mangathiwa nje i-country hleli ezandleni zakhe ngaku-right. Hayi ngabe right kakhulu futhi ngiyafisa lelo thuba. Ukuthi i-country ihlale ezandleni zakhe. Manje uzokwenza kanjani lelo suku lelo lifike? Ucabanga ukuthi uwenze kanjani? Uzofike lelo suku lelo ukuthi wena uvotele wena kube upresident. Ukumisela nje nokukhandla nokusiza abantu ngendlela eziningi uncenga ivoti phela. Baphuma indaba. Ukukhombisa ngezinto ezincane lapho. Awe. Kambe njengasendaweni emgaqweni makunama-potholes ngibapheshele nje. Kubonakala ukuthi hayi lento animisela. Ngiyangixwayisa ngoni. Manje mangathiwa nje uthola nje u10 million manje ungayipha malini ex yakho? Ex yami asengingayipha noma 20. Hayi bo. Uthini lo muntu? Lo muntu lento ayikhuluma yangizwa. 20. 20,000 Hayibo. Ayikhulu uyakwenzela yona futhi. Awu
kakhulu ngempela bayakwazi ukunginika uthando lwami ebantwini abangaka nje akhetha ukunika mina Sure. nayi amele ngiyibhekelele That's all. Actually,